Sanibonani. Sibuyile futhi ngapha ekhaya iGedla. Siyatholakala ku www.igedla.co.za. Siyatholakala ku TikTok @igedla, siyatholakala ku Facebook, siyatholakala na ku YouTube. Inamba zethu nazikhona la ngezansi ku website 0749753887 noma ungasi-emaila ku info@igedla.co.za. Namuhla ngithi ake sikhulume ngomuthi abaphaphi. Umuthi abaphaphi siwusebenzise kakhulukazi uma ulanda okuthile kwakho okulahlekile noma kwakho okutshontshiwe. Noma uma ngabe kukhona okukweledayo, abaphaphi uyabasebenzisa ukuthi ulande izikweleti zakho. Abaphaphu njengoba ngishilo nje bayangena ezintweni ezitshontshiwe. Uyakhona ukubuyisa futhi isithandwa sakho sakudala esakushiya ngaba abaphaphi. Nasimthini nje yokulanda okulahlekile ngoba bese ngishilo noma ukulanda izikweleti zakho. Abaphaphi baphinde futhi bangene kwizikhafulo. Naba-ke abaphaphi bayasebenza kakhulu nje. Ubathola nganali nani? Uyabathola ngapha kithi esitolo. Ungangena esitolo, uma ungena esitolo, uma uya ku home, nayi home page yethu. Abaphaphi-ke ngenhlanhla baku front page vele. Wena ungena ngefoni noma ungena ngecomputer, abaphaphi naku uzobathola. Uvela uyakhona bese uya add to cart bese kuqhubeke ulandele konke okumele ukulandele nje uma ngabe uthenga online. Khona konke nama banking details wethu khona. Nangabe khona abakweletayo nje kodwa ukhumbuleke phela. Angeke uzovela uthatha abaphaphi ufuna izikweleti zakho noma ulande izinto zakhe ezithile etshontshiwe. Kodwa okubalekile kuyadingeka ukuthi kokugeza eqala, uyihlambulule eqala bese ikhathi uzosebenzisa abaphaphi. Uma ungazi ukuthi uzoyihlambulula ngani, sinazo izinto zokugeza naku la. Siyasusa isinyama la naku la ku front page. Uyasusa isinyama kuphinde futhi again sibe nekhombo yokususa isichitho nakho, remove bad luck la. Abaphaphi yibo-ke laba. Umuthi wokulanda okulahlekile noma umuthi wokubuyisa okulahlekile. Asibonge.